This is quite astonishing. When someone insults me, no one complains, no one says, hayi bo wasukela umuntu okashembe, wasukela umuntu okholwayo wenzani. No one barks. But when I retaliate, kulo muntu lo osuke ekhuluma kabi ngami, ilapho oqala khona inkulumo ke sengiphoxa abantu bakwashembe, ngiphoxa inkosi yamaNazaretha. Ake ngenza isicelo kumaNazaretha, kunoma imuphi umuntu oyinazaretha okezizwe ephoxeka ngami. Khumbulani into eyodwa maNazaretha, nina eniphoxekayo ngami, akhona angaphoxeki ngami, akhona futhi aphoxekayo ngami. NgwaKwaZulu mina Sibongo, ngizalwa ubaba noma. Umuntu rather say ngiphoxa abantu bakithi, not amaNazaretha. I've never made a video ngisethempelini kusontwa engikhuluma ini ngayo. Ngifuna ukclarify, this is my last video in this month, ngoba kunento ebalekile kumele ngoyenze ekhaya ethinta uma wami ongisalayo. Hayi ekhaya njalo emotweni. Zayenzele emotweni engcolile. Abanginamuzi, anginalutho mina. Futhi mina ngisekude kabi ukuba nomuzi ngoba izingane zami isencane kangaka nje. Nyoba umuzi mina wami uyokwakhiwa izingane zami. Umuzi engihlala kuwo kababa naye wayewakhela uyise omsalayo. Ngoba uba nomuzi ngezingane zakho, izingane zakhe ezikwakhela umuzi. Hayi ukuthi wena ungakho umuzi bese uthi wakho. Kuyadependa ukuthi ukhule kanjani, ukhulele kuphi. maNazaretha ngifisa ukwenza isicelo kini, noma nginyanyeka kanje kodwa ngifisa ukwenza isicelo kini. Ukuthi nize nikhumbule ukuthi nani ngabakashemba nisiba bami nina ningaba kabhombela isitimela samampondo. Ningalinga nithathe ukuthukwa kwami nenhlamba zami nizizwe nihlambalazeka. No. Ngiyanicela maNazaretha ingcwele. Mina ngisho sengifile. Abantu abawo besendlini yami la ngiyobe ngilele khona kobe kwamaNazaretha. Ayofika ehlabelele ethandaze bekhulume kahle, abathanda ukukhuluma kahle ngami, ongathandi futhi ayeke. Alikho icala lapho. Ngiyanicela maNazaretha nize ningaphoxeki. Khona labo bathi abathinta abantu abangaziyo enimkhuze. Mkhuzwani uhlala akho tempele la ku TikTok. Ngiyayizwa leyo ukuthi athi inkosi asiphumene ku TikTok, ngiyizwa kahle leyo. Kodwa kubhlungu mawuzothi wena angiphume ku TikTok, ubukhona nawe ku TikTok. Ifike ngishaye lapho ukuthi wena ngeke ukuthi angiphume esihogweni nawe usesihogweni already. Yabo. Right. Mina phambi kwayizolo ya ngifonela omunye usisi la. Lo sisi usebenza kaToyota Prospecting. Ngangimazi kakhulu, ngisasebenza Super Group iselapha ngakuJoina Road. Ngisahlala eThekwini. Uthi lo sisi le ntombazane ekuthuka uyayazi ni, wakwabona nama video ayoke nje. Ngithi mina angaze ngwabona, ngifuna kwabona, ngiyayinyanya le ntombazane leyana. Yabona, ngiyayinyanya ngenhliziyo yami yonke. Uthi wena ukwazi ibona wena awuyazi, mina ngiyayazi ke nokuthi yakuphi ihlala kuphi ngiyayazi. Uthi akuyobuka ama video ayo, ngiyakucela yobuka lo muntu omphendulile wena, bengamele kuba uyayazi le ntombazane bungeke uyiphendule. Hayi nginami ngiqunga isibindi, angiyazi le courage bengithathephi. Ngiyivule ngiseshe le ntombazane, naye le ntombazane yey. Ngakavuli uthi lo sisi lona lo muntu uyabhema, yabo lo muntu uhleze half naked. Uthi lo muntu uhlebelekile umhlwembe le yanto leyena ebikuthuka wena. Awuthi ngiyobuka mangithi ngiyafika lapha we ayaxolisa bengazi, yabona bengamelanga nje ngize ngiphendule le ntombazane leyana. Bengafanele ngize ngiphendule ukuthi itheni ngambe bengafanele nje. Akusuka umuntu lo yana. Hawu. Alright, asibuyela, let me demystify kulento yokuthi mina ngithi abantu besifazane yife. Ngakangeni kuleyo ndaba, ngifuna ukclarify lapha. Angazi ngizokwazi ukuba articulate, ngibe concise ngoba angifuni ukukhuluma isikhathi eside kakhulu. Ngakangeni lapha, ngifuna uxwayisa kunabantu besilisa abangena la amavideo nami bezongithuka besho yonke, abanye bese betheka la abantu okwazi ukuthi ba amakhonde ka TikTok. Bebatheke omunye bamthegile ngayizwa inkulumo yakho ukuthi uzazi ukuthi ungcono. Okay fine. Once watheka umuntu kunegenge la ku social media ezazi ukuthi yona iyamagongo,
noma yamakhonde noma yamagovu ka TikTok. Once watheka lo muntu wabhalika wathi ex banibani ngakubona ngiblocka wena ngiblocke nalo muntu lo same time ngoba mina anginazi isikhathi sokudlala. Right, kulaba bathi mina ngibiza abantu besifazane ngefebe. Yimuphi umuntu besifazane engangambiza ngesifebe mina? All right, nase nenza ngathi ifebe anzazi manje ngiqala ngami ukuze umuntu ekhuluma ngento ekuthiwa isifebe. Why nafuna sihloniphe ifebe manje? Yabona ngazi lento lena mina angazi iyangiconfuse. Why kumele sihloniphe ifebe? Why? Because abakwazi abantu bonke besifazane kuba yifebe. Angikwazi futhi mina i-conscience yami ayingivumeli ukuthi nangendlela engikhuliswe ngayo akungivumeli ukuthi ngavele ngithi abantu besifazane yifebe. Kodwa uma uyisifebe inkulumo yami yakudla njengaso lesasidwedwe lesasomjendefu. Esibhema insango, esibhema yonke into, esibhema ugwayi, esiphuza utshwala, siphuza ocorona. Sishawa yiyo lento ukuthi ngoba siphila impilo yobufebe. Ingakho mina singi-attack ngazange ngisho lutho kuso. Yabo? It's a pity. Kodwa nginendaba. Uyabo, I'm so happy ukuthi ivideo yami bayireportile yavalwa nginendaba. Ngizange ngiaphile ngisho ukuaphila anginendaba. But la ngithuka khona akekho umuntu oreporta la ngisuke ngithuka. Namanje ngisayiphinda lento angikaze ngibize igama la muntu mina. Mangikhuluma ngesifebe mawukuthi wena ngoba isifebe isonakala. Isifebe umgodo yisha eqomela imali yisha ehlala njalo ngokufuna ukusebenzisa umzimba wayo ukuze yona ithole imali. Yabo, isifebe nje angisoze ngarespect isifebe mina. Futhi I will never apologize esifebeni mina. Noma ikuphi ngeke ngize ngiapologize ngixolise esifebeni into yasesihogweni. Ngeke ngize ngiyenze le nto leyo mina. Isifebe indalakaxa nje yento engenamsebenzi walo uthi engenamizwa. Isifebe enjoy ukudla imali yomuntu wesilisa. Isifebe ngeke usisi enjoy ukudla utshwala. Yabo. So manje lo sisi lona uthi yazi ukuthi ngicela ukuthi noma ngabe yini empilweni yakho yenzayo noma engathini le ntombazane ungawari. Akusuye umuntu loyana, she is dead alive. Utha umhlwembe loyana. Ngiyabeza laba bathusa ukuthi abazali bayo bayizigwili. Kuyo phela. Kuyo abazali bayo bayizigwili hayi mina. Yabo. Le ntombazane yakhetha ukungidakelwa ngingashongo lutho kuyo. Ukuba kwakuumuntu okhuliswe kahleke ozongibiza ngerazo ngisuko le isidwedwe somjendefu sibiza mina ngerazo. Ukuba kwakuyintombazane yake street ene self discipline kwakufanele intombazane lena inhlaphi confront. Angazi ukuthi itasesoyixabana kwakuzoshunquthula impela ngazo linjani. Ngoba mina angaze ngisho ukuthi yabona nje intombazane kwasibanibani ethiza igama la isifebe nalethile usibanibani angaze ngisho lokho. But ifebe ziyavukuzeka. Yabo, ngoba zihlala zinqunu zihalf naked zifuna amadoda. Nala ku TikTok zenza ama video siyabenuza zenzani ziyadunusa ngoba zifuna amadoda. Yabo, I've never mentioned anyone's name mina. And mina ngikwazi ukuvele ngisukela bayangazi abantu abangaziyo ngihlala nabo nengiphila nabo ukuthi mina ngumuntu onjani. Yabo, but a slut is a slut. A war is a war. A bitch is a bitch. Asikwazi ukuhloniphisa isifebe bafowethu. Why nifuna sihloniphe ifebe manje? Why nifuna sihloniphe ifebe? So lento leyo ukuthi mina ngibiza abantu besifazane ngefebe ngeke anginendaba nawo ngeke ngize ngiyidefenda na uyidefenda kakhulu ngoba ayilona iqiniso. Ayisile iqiniso. Sidalo. Angikwazi. Ngambiza kanjani umuntu ongamazi ngesifebe? But mina ngisuke ngixoxela nje. Yabo? Mostly ngisuke ngiadvise ngiconscientize abantu besilisa. Lokho ukuthi kuyanginyanyaka okuhlale kungithuka imost yalabantu abangithuka yifebe mina. Mina ngeke kuyizi intombazane straight ngithuka yifebe nalemjendevu le esiyaphelela ushatini. Nampo abantu abangithukayo mina. Ngoba ngempela angaze ngilibiza igama lomuntu mina la. Yabo. So ivideo yami ke bayisusile lapha nginendaba. Ngifuna ukutshela abantu mina mangikhuluma la ngisuke ngingakhulumi ngoba ngifuna ifollowing noma ngifuna ama likes. Into engisuke ngiyikhuluma ngoba yimina lento engisuke ngiyikhuluma. Yabo. Akwazi umuntu ukungithuka ethuke nomuntu omdala ethi ke unohlakahla unembici ikhehle elinukayo. Kodwa leli khehla alikaze lisho ukuthi lifuna ukucela ingane yakhe, alikaze lisho lutho leli khehla leli. Akekho umuntu okhuza lo muntu mayekhonkotha umuntu omdala. Kodwa mina mase ngiretaliate kulonto leyo sekubhlungu. Angaze ngithathe isithombe samuntu mina ngisibeke phezulu ekhanda lami ngikhulume ngaye ngimhlambalaze ngimthuke.
kodwa mina umuntu uyangithuka bethule mase ngiphendule bese kuthiwa ngiphoxa inkomo.